umholi wethu si-ANC ubaba uNcamalala wenze i-pronouncement yokuthi uyovotela inhlangano ebizwa ngokuthi MK Party. Wayese ethi kodwa ke akahambile ka-ANC kodwa ube yiphathi yokuthi iqalwe futhi uzoyivotela. Ngifuna ukuchaza lokhu. I-ANC njengenhlangano iyi-ANC. Okunye akuyona i-ANC. Ungandidi lokho. I-MK Party ayiyona i-ANC. Ngiyabezwa abantu abekhuluma bethi bafuna ukubuyisela i-ANC emgqeni. Uyibuyisela kanjani inhlangano ongaseyona kuyona emgqeni? Ngoba phela futhi usuwakhe yakho wena. Uyabona? Usuwakhe yakhe eseceleni. Kungenzeka ukuthi bathi bazothatha ama-principles nama-policies e-ANC. Ngeke bavumeke bakutshontshe lokho kusho ukuthi bazobe bekutshontsile phela uma bekutshontshe. Kodwa abawona u-ANC. Abawona u-ANC. uNcamalala simthanda kakhulu, sasimthanda futhi asiyisoni ngokumsupporta kwethu. Kodwa sasimsupporta simthanda kwa-ANC. Yebo. Namanje futhi bengaphuma ethi uyabuya kwa-ANC siyoqhubeka umthanda lapho esasigcine khona. Kodwa bese phuma kwa-ANC ngaphela sina sijoyina i-organization asijonanga umuntu. So ngifuna ukuchaza ukuthi i-MK Party ayiyona i-ANC. Ayiyona i-ANC light, ayiyona i-extension ye-ANC, ayiyona i-ANC entsha, ayiyona i-ANC kuphela, plain and simple. ANC yodwa. I-ANC yodwa. Iwu-black, green and gold. Inkipha zika-ANC ziyellow, uzibona from a distance uhamba le ukuthi nasi isikipha sangakithi. Nasi isikipha sangakithi, ulibona. Now, i-MK Party itshontshe i-history yakwa-ANC. Ngoba phela umkhonto wesizwe inhlangano eyayivulwe u-ANC ngaphakathi kwe-ANC ukuze uthi u-ANC nawulwa ulwe nge-MK. Ngo-1993 ubuholi uma buthatha isinqumo sokuthi sesifikile lapho esasithi siyakhona, ngoba lapho esasithi siyakhona esasilwela sasilwela ukuthi uhulumeni wobandlululo ufike etafuleni uzoxoxa nathi. 1993 uhulumeni wawusufikile etafuleni, ubuholi basebuthi asadingi ukulwa, impi asayidingi, umkhonto wesizwe siyawuvala, sizofoma into ebizwa ngokuthi umkhonto wesizwe Military Veterans Association eyayizobhekelela ukuthuthukisa noma ukugada bonke laba abamasosha e-MK. i-MKMVA. So lokho ke u-MKMVA wawungaphansi ka-ANC noma ungaphansi ka-ANC. Okungale ka-ANC noma uyabona nje uma ubheka ngifuna ukuchazela indlela mhlambe engachazi i-MK Party ngayo. I-FF siyayazi ngithi ukuthi umholi wayo uJulius. Hayi siyamazi. Siyamazi uJulius ukuthi waye umongameli wani we-ANC we-Youth League yakwa-ANC noma abantu abasha bakwa-ANC. Angithi kunjani? Manje umephuma eyokwakha iqembu lakhe. Kwakusho lokho ukuthi useseyiyona yini member ye-ANC. Akasesiwe kodwa leyo nto. Lesikhathi uNcamalala ekhethwa eba umongameli. Kukhona abadinwa bathi bona ngeke baphathe uNcamalala. Bathi su-ANC impela. Kodwa sizophuma sathi ANC entsha esiyibiza ngokuthi Congress of the People lesasibiza ngokuthi COPE. Waphuma uLikota, waphuma Noshilowa bayokwakha lawo ma-parties la leyo organization leyo. uLikota waye usihlalo kaZwelonke we-ANC, waphuma ewusihlalo kaZwelonke. Umephuma ethi qekelele eyolanda eyokwakha iphathi yakhe lokho kwakumenza ukuthi sekuyena yini u-ANC noma wayethi u-ANC womusha loyana akusuwe. Bona wayesandela into yakhe. Ngifuna ukukhombisa ke abantu bakwethu sinesibhekene naso. I-MK Party ayiyona i-ANC.